Bafowethu ya ehamba phambili namhlanje eyisematheni nje kakhulu yilezi ezithi umnumzana uCyril Ramaphosa uRamarama uCupcake our own cupcake usayalele ukuthi lona oyibamba uminister umnumzana uKhathalya ukuthi akaqoke i-task team kambe ibizwa ngani i-task team ezo investigator wathi isiningi izinto eseyitholakele kumadlanga commission sekwesikhathi sokuthi manje kufanele ukuthi kube nabantu abathize ke manje abazo investigatewa shuthi makuzo investigatewa abantu shuthi kuboshwa abantu manje abantu abazo investigate shuthi abantu laba ababoshwayo njengamanje kuzofonywa ke i-task team ezo deala nokuthi investigate labo bantu ihlole labo bantu ibacwaninge ibabheke ngempela ukuthi izinto lezi ekukhulunywa ngazo kumadlanga ngempela zibafanele ukuthi zibafake ikhindini kodwa okungimangazayo khona okungimangazayo babaliwe bonke abantu babalwa ababalwe lapho kodwa kunalethu kunalethu engabalwanga engathi upresident wamprotector uSenzo Mchunu bafowethu uSenzo Mchunu no kuzimalanga lo Sibiya uShadrack Sibiya abekho kule list yabona kula magama akhishiwe president ukuthi kufanele ba investigate ukhona umkhwanazi lo wasekuruleni lo into lo phuza amanzi njalo ubani igama lakhe uJulius Mkhwanazi ukhona kule list kodwa into engikhathaza kakhulu why kwi list engekho uSenzo Mchunu why kwi list kaRamaphosa engekho uShadrack Sibiya why ezengikhathaza lento hayi bafutha angazi mina iyangikhathaza akekho uShadrack Sibiya akekho uSenzo Mchunu why bafutha ayingeke bafutha something fish here yini engekho kubantu ekufuneke ba investigatewe baboshwe engekho uSenzo Mchunu futhi akekho no Shadrack Sibiya why mnomzana Ramaphosa yini kwenzakaleni mhlonishwa ayingeke ubafethu angazi kuthina kwakuphawula kodwa nje uyabona ke ukhona futhi lo bona usinona lo ukhona ohlwini ufakiwe ohlwini kubantu kufanele ba investigate kuvesana nje kwathathwa nje abantu abambalwa should laba abangasondele kuyena kakhulu ngoba naye usinona lo mawubhekwa ukulethwa kwakhe ngo2019 usinona walethwa la eThekwini ngo2019 uthi azohead ama Hawks la eThekwini uyayibona lento ukuthi yayi strategically